Amabhizinisi amancane embonini yemithi, imishini yezokwelapha nokunakekelwa kwezempilo angazuza kakhulu esibonelelweni sentela socwaningo nokuthuthukiswa akukule emizamo yawo emishaibe ukhonga intela okukhulu. Lesi sibonelelo sintsiphisa ngokukondile isikweletu sentela ophikweni lwezokukokwa kwentela eNingizimu Afrika. Sikhulula imali engaphinde ithalwe ocwaningweni olwengeziwe, ukwakhiwa kwemithi emisha, imishini yezokwelapha nongosinkubo zokukhiqiza ezithuthukisiwe. Okubalulekile ukuthi amabhizinisi asakala afanelekile kanye nezinkampani ezingakabi nangeniso zingasebenzisa ukuncishiswa kwentela okungamaphesenti ayi-50 kwasendaweni esindlekweni zocwaningo nokuthuthukiswa. Le nzuzo yemali esheshayo intsiphisa ngokukondile izindleko zabasebenzi nezocwaningo, inikeza imali ebalulekile ezinkampanini ezisensane ezivame ukusebenza ngokulahlekelwa ngenkathi ziphishekela intuthuko ezokwelapha ekophamlando. Ukuze uthole ulwazi olwengeziwe, thintana nomeleli wangakhini wakwaSwanson Reed.